Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sekusuke omkhulu umsindo phakathi kwabazali bakaMgqumeni uDlemnyama kanye noSkhevana Mseleku kanye nendodana kaMgqumeni uLuyanda Khumalo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphina kuphi lanibona khona le video. Mangoqala usijona lelikhasi wamwelekile igama lami ngusibonga konke wakandwani Mothanda ungangibiza intatheli kaYouTube. Sekusuke ukungazwani phakathi kwendodana kaMgqumeni uLusanda kanye nabazali bakhe uSkhevana kanye noDlemnyama. Inkinga iqale ngesikhathi indodana kaMgqumeni imenywe kwenye yama interview umbuso wamaciko nola ifike khona yadalula izimfihlo mayelana nabazala bakaMgqumeni. uLusanda ke wabesebuza ukuthi uzizwa kanjani ngamaqembu kayise, wabeseveza ukuthi cha akajabule neze ngabazala bakhe njengoba amaqembu kababa wakhe sebegweve nawo, kanti ke besabancane batshela ukuthi amaqembu akubo bazonikwa mhla bekhula. Manje sekuyisikhathi sokuba bakhulile kepha abazala baba bakhe bagweve nawo amaqembu. Uthe kumele ngikhuluma amaqiniso, sikhula thina kwathiwa amaqembu bawakhela thina, kanti ke manje sesikhulile namanje abasafuni namaqembu kababa, kwaze kwathiwa abafana bakaMgqumeni. Njengoba sesikhulile lokho ke akusenzeki, amaqembu lawa osondla abone. Kuba uLusanda uthe isenzo sabazala bakababa wakhe isona esimenze wathatha isinqumo sokuvula iqembu lakhe alibize ngabadlwana bebhobo. Kube wathi ngicabanga ukuthi sonke ekhaya siphatheke ngendlela efanayo. Kubuhlungu kakhulu njengoba ekhaya ziningi izingane ezinamakhono, inkinga leyo ndlela ayikho ezingawaveza ngayo. Ingakho ke ngithathe isinqumo sokuba ngiwaveze njengoba anginamona. Ebuza ukuthi engamseka yini nama ngaba khona umfowabo ongama emela amaqembu kababa wakhe, athi nakanjani ngingamlekelela nakanjani. Ethi into uDlemnyama ngalezi nsolo elinye lamaphephandaba uthe angeka khona ukuphawula njengoba sekusuka omkhulu umsindo emndenini. Lolu daba sedlulele kubantu abadala nokuyibona ababhizi belidingida. Uthe angengikwazi ke ukuphawula, anduba umndeni ukwazi ukujula ngalo lo daba kabanzi. Kanti ke bafethu abantu basale bemangale kakhulu ngawo lo mbango osuthe waqubuka phakathi kwaLusanda kanye ke nabazala baba bakhe. Mina ngizofisa ukwazi ukuphawula kweni khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Ungakhohlwa ukusilandela enkundleni ka-Instagram @zwide_media.